Selithinte inhliziyo zabantu abaningi udaba lomlisa osehlala ejele iminyaka engaphezulu kwe-15 owagwetshwa egetshelwa icala lokunukubeza ngokocansi. Khona ukuthi ukuzisola kuloko kwakwenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze nje. Ake sibingelele kuphinda kuphi la sifinyelela khona. Siyacela nje mangabe ungaka-subscribe la ikhaya ungalenza iphutha ucindezele ibhathini elibomvu elibhalwe usubscribe uphinde upress nayo ke bell uma kukhona esikufakayo uzothola i-notification. Kunodaba oluzungeza laphana key'nkundleni zokuxhumana olithinta-ke ubaba osethe ukukhula impela engathi-ke ngubaba uDlamini osehlala ejele iminyaka engaphezulu ka-15 owagwetshwa ngo-2009 egwetshelwa-ke icala lokunukubeza ngokocansi. Othe uma ngabe veza kulwana-ke ividiyo yalo obemqopha waveza ukuthi-ke icala kaboshelwa lona akalazi, kodwa-ke nawe ake uzizwele. Abantu siyaphila nje. Phela mkhulu kuyahlangana la. Angithi Kuyahlangana. la kuyahlangana impela. Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? Kushothile i-total ke ayikho kuba manje ngoba sebenza nje ngoba one Kuyasebenza kodwa. la kuyasebenza. Okay. Kuba ubani igama? Baba uLigugu Dlamini Wakuphi nendawo? waseThofu eKellisburg. Kellisburg. Kuba ufike nini la? Baba la eThishala. Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. 9. Ubaba ngabe wayenzeni? Ngicala lami Irape. So that kuyahlala. hayi kona la kuyaphanda into. Khona ukuthi ukuzisola kuloko kwakwenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze nje. Ngiciniwe njengane kude nje. Awulenzanga icala. Akangane ngenze. Okay. Okube sekuthinta kakhulu inhliziyo zabantu ngilowo ofike wavela kuma-comment oveze ukuthi uyamazi lo mlisa oboshiwe ukuzalwa, kodwa-ke waboshiswa udade wabo owayemsola ngokuthi-ke udlwengule ingane ewumshana. Uma ngizokufundela nje i-comment ithi wakithi lo mbhemu uzalo yinzondo nje kaNtuzu ongudade wabo owathi udlwengule ingane yakhe umshana after yeza ingane yalikhuluma iqiniso kungabi namkhulumeli kubuhlungu nomtikati kungiyise wathula. So ama-comment ayaqhubeka njengoba-ke uwabona avezwa nguye lo othi-ke uyamazi lo mlisa. Engifisa ukubuzwa kuwe ngane zakwethu ukuthi-ke udaba mangabe selihambele laze lafika la eselikhona noma-ke isimo ukuthi silungiseka kanjani noma ngabe sekukanjena, ake ungitshele laphana ku-comment section-ke wake wayibona yini into enjengale yenzeka mhlambe kumuntu omaziyo, yenzeka endaweni yangakini, yenzeka kini? Ikhona i-comment section laphana ngenzansi, ake udlulise nje umbono wakho ngalolu daba ukuthi ulibona kanjani. Ngiyabonga kakhulu.